Sanibonani family, welcome to Skillbright Empowerment. Kuseyimina uMiss Gumede ozobe enifundisana namhlanje ukwenza igqoko ezinhle. Asingeneni-ke kwenzeni igqoko ezinhle. Seke siphumuze nje bakithi amaduku emcimbini, umuntu nje iphinifa lakhe noma ingubo yakhe ihambe neduku elihle ne-headpiece enhle. So uma uthungela umuntu nje into yakhe ibe yinhle. So sinawo-ke namaklasi okuthunga amaphinifa like hayo 150 kuba inyanga. If uthanda ungaxhumana nami ku-WhatsApp, asingeneni-ke kufundeni isigqoko sethu. Alright family, njengamanje sizokwenza ini isigqoko, okay? Isigqoko esizosenza sesimanje manje. Instead of ukuthi wenze iduku ungenza lesi sigqoko noma wenze lona iduku, wenze iduku umuntu azokwazi ukuthi alifake ngaphansi. Ebese-ke wenza nalesi sigqoko uzoyikhethela ukuthi umuntu mhlawumbe ngelinye ilanga ufuna ukugqoka isigqoko, ngelinye ilanga ufuna ukugqoka iduku noma agqoke konke kanye kanye ku-up to umuntu, okay? Kodwa phela udurise nawe mase usuzofaka leli duku. Hayi, ubizise phela iphinifa lapho. Okay, into esizoyidinga nayi i-material yethu, right? I-material yami i-strip lesi ungasenza ukuthi usifake elastic lapha emuva noma ungayifaki, it's up to you, okay? Ungenza i-material yakho, okay? Uzodinga nje i-material ewu-37, 38, okay? Okay, 37 ukushona ngapha bese ukuya phansi naphezulu ngosebenzisa u5, okay? Ngosebenzisa u5 ukushona le 37, ngosebenzisa u5, ngosebenzisa u6 but nje u5 right. Okay, then ke sizoyigoqa lento. Wenza ama pieces awu3. Ama pieces amangaki? Awu3. Up to you ukuthi ufuna ukwenza kube lawa awu2 noma wenze awu2 a plain kanje. Okay, ku-up to you ukuthi awu2 a-plain, mhlambe bese kuba yileli eliphakathi nendawo elilodwa noma ileli nje uzobona ukuthi umisa kanjani but into yakho uyi-decorate ibe another thing, okay? Alright, then ke 5 ukushona le 5 noma 6 kushona le 37 ungafaka ulastic. Uma ufaka ulastic you can just use u-30 then uzo-extenda ngelastic yakho uze umuntu ikhanda lakhe belincane noma elikhulu, but normally nje basuke begqoka namaduku noma befaka ama-weave, okay? So lokhu kuya-accommodate ngoba sisebenzisa nje u-37. Alright, so ngiyagoqa kanjena ngizoshaya la, okay? Ngizoshaya la nalaphaya kusukela la ngishona with the straight line, okay? Nala kanjalo ngizogoqa ingaphakathi lami ngilivalele ngaphakathi, sorry, ingaphandle lami ngilivalele ngaphakathi, ngiyagoqa futhi, okay? Then mina ngizoshaya ngaphakathi, ngiyashaya shwi. Lento ngiyishayela ukuthi ngizobuya ngizoyiphendula, okay? Ngiyishayela ukuthini? Ngizobuya ngizoyiphendula. Nayo umunye uphisi wami kanjalo, okay? Bese ngiyashaya nawo as well, okay? Alright, then esikudingayo okunye okwaphakathi sidinga uvolo, okay? Into ezoba uvolo phakathi, ibhethini-ke le, okay? Ibhethini uzoyithola ema-fabric shop esitolo sey'ndwangu uzoyithola ibhethini, okay? Noma-ke ungakhipha into yakho endala enovolo, it's fine, akunandaba. Okay, mase usunawo-ke uzowusika nje ebese uyawucuca, okay? Siwucucelani? Siwucucela ukuthi ube na that bulkiness, okay? Siyawucuca. Ngithi yabo umehluko usuyibhola la kanti la uflat, yabo? So uyawucuca ukuze uzokwazi ukuthi ushutheke phakathi. Alright, so amathuluzi uzowadinga-ke inangu, ubhethini, bese kuba indwangu yakho leyo kade usika ngayo iphinifa, okay? Ezoba u-37 kushona le bese 5 noma 6 ubukhulu, okay? Ozoyigoqa uyigoqele ngaphakathi kanje bese uyayishaya sibuye sizotshutsha lo volo ngaphakathi. Asenzeni njalo-ke. Alright family, nawa-ke sengiwathungile, then ngizothatha istrip esisodwa ngizosibuyisela ngaphandle, wonke kahle hle ngizowabuyisela ngaphandle, okay? Ngizoyiphendula lento kanje yonke.
Alright fam, sengiphendulile-ke nazi into zethu, okay? Alright, ama-strips ethu aphenduliwe, okay? Nakulahlanga nakhona, yabo? Okay, njengamanje sizowafaka-ke uvolo lapha phakathi. Okay, uzokha nje uvolo wakho ufake phakathi, dane nje utshutsha ufaka phakathi lento izigcwala ibe stiff ibe stable. Okay, kuze kufike lapha ekugcineni. Okay, sizolokhu senza njalo-ke kuze kugcwale, senze njalo kugcwale la, gcwale la, gcwale la. Okay, bese siyabuya for next step-ke. Alright family, njengamanje-ke nazi izinto zethu, okay, right? So sithungile, then-ke senza kanje, okay? Ngithi uyabona ukuthi ku-3, right? Safaka uvolo lapha phakathi, okay? Next thing esizoyenza, lo ufuna ukuthi ebephakathi nendawo umbala, for example njengami nje ilo oyellow zobugqama unikeza nje i-pop of color kulabo boku-2 uzoba phakathi nendawo. Then-ke wenze sure ukuthi la okuhlangana khona kuma-seams la esade sithunga khona kubuka ngaphakathi, okay? Kubuka nje ngaphakathi, okay? Kuze into yakho izoba ne-fine finish, izoba clean. After this-ke sizobe sesithatha bonke laba, uyabona la, uzofaka emshinini, kumi kanjena nje, uzobe usucindezela uyafaka emshinini lento izothula ithi du kanje, okay? Then-ke izobe sekubambene la. After this-ke sizoba kwi-next step, okay? I-next step sizoluka lento le, okay? Asenzeni-ke ashine la bese siyabuya next step sizobe sesiyiluka-ke lento, okay? Alright family, ngithe sengiqeda-ke laphayana ukushaya ngase ngiyebeka kanje, okay? Oyegcineni laphana ngehlisa inalithi yasala khona lapha phansi ngenzela ukubamba lokho kula. Njengamanje ngenzani? Njengamanje ngiyayiluka-ke lento, okay? Uyayiluka nje kanje, okay, phakathi nendawo. Ekuyilukeni kwakho wenze sure ukuthi ithotheni ithule ithe du, okay? Uyiluke lento. Uma ungakwazi ukuluka uyaphambanisa nje, ukuphambanisa kahle hle into esiyenza la. Uyaphambanisa, okay? Kade kuphakathi nendawo ukufaka eceleni phakathi nendawo, okay? Wenza into yakho ithule ithi du, okay? Kuze kufike ekugcineni, okay? Mengifika la ekugcineni nakhona ngizoshaya nje la njengoba ngishayile la, okay? Ngizoshaya, ngithi yabo ukuthi kunjani? Ngizoshaya la ukuze kuzokwazi ukuthi kube kuzolokhuza kuzobambeka sizokwazi ukuthi senze next step okuhlanganisa kanje, okay? So la esigcine khona so bese sikushaya-ke la, okay? Okay family, ngithi yabona ukuthi la sengiphethile, okay? Ngenza nje noma u4 noma u5 bese uyaphetha, right? Ekuphetheni kwakho uyabona la ozobuyisela khona ngaphakathi ungathi uyagoqa, okay? Ugoqe ukuze into yakho izoba neat please. Ngithi yabona ukuthi into yami neat la phakathi, i-neat nangaphandle. Just make sure ukuthi yonke into yakho i-neat, you see? Alright, indlela ozogoqa ngayo nje la phakathi make sure ukuthi into yakho i-neat.